Yena Yebo. Zinhle ngabe uyena ubhuti asize ngayo lo. Iyona le nje le engikhuluma ngayo. yini Hawu. njalo nje? Wena kanye azazi nje. Igama uNomzamo sisuka kwimzoleni media bhuti njengoba bese ngishilo nje ukuthi sihamba noSizinhle la eceleni kwami kunodaba asinikeze lona mayelana nawe. Uthi usikwenze njani? Ya ma okwenze njani? Ungifela nabantu nje. Udaba asinikeze lona lumayelana nengane nesondlo sengane yakho. Ngabe ingane kuyiqiniso ukuthi awusayonje wena for iminyaka. Ya kuyiqiniso. Izizathu salokho ngabe kuyini? Uma owe uyazi, number 1 uyokuhlaza. Ngitshele seswami. Uma owe ngaphelelwa umsebenzi, uyazi ukuthi ngaphelelwa umsebenzi uma owe. Uthe sukuma uma owe isimisebona ukuthi izimo zezinto zami ze-financially angikho stable. Uma owafika la bazongithuka bathi ngisho uma ongizalayo la ekhaya. Mawuphelelwe umsebenzi ke bhuti wami uke wazama ukuthi uhambe uyoyibheka ingane noma mhlambe kube khona icontact eniyenzayo ukuthi ukwazi mhlambe ukuhambisela ingane something njengobaba phela. Ngaye ngafika kuma owe. Wangixoshisa sekwenje ngithuka lapha nomakhelwane kaphuma umakhelwane ngangiyihlala lapha. Engangikubayela ngaze ngakhuluma amagama nami engiyisola namhlanje. Engayona into engiyona mina. Indlela ngishisa ngayo lo. So wangiblocka futhi angikwazi ukuxhumana nengane. Ngabe kuyiqiniso konke lokho ubhuti akushoyo? Okunye kwakho kuyikhona ngiyakwazi. Kodwa manje nami ngase Sisolungisa isimo la size ngasa ukuthi ngiphelelwa namagama okuchaza, ngiphelelwa namagama okuchaza. Enye into engenza ukuthi ngize ngimthola kakhulu wangifikela la nabantu bangithembisa ukungibulala kwathiwa mengasondele eduze kwakhe nje sekukufa kwami lokho ngisaba ngisho kuye mall ngisho kuye stone ngiyothenga isinko angisakwazi angisazi nokuthi ngenze nje kwamntanami ngiyamsabela ke manje angibona nokuthi usezokwazi ngisho kuye esikoleni noma ecrash because manje unaneyinkabi lo muntu angazi ngenze njani angazi ngenze njani mhlawumbe ningangisiza ukufika kweni mhlawumbe kuzoba nesixazululo. Ngabe bhuti konke lokho akushoyo uSizinhle kuyiqiniso? Yabo lento esho nje amangakuhlaza. Nawe uyazi nje ukuthi amangakuhlaza lapha. Khona umuntu ongafuna ukubulala abulala daba lakho masingalithatha sifake kwabokulungiswa kungavuleka icala enzima kakhulu ngoba usunamacala amaningi. Yes, lezi insolo ngibeka zona lokusabisa elesibili lokuthi wena awusenzi isondlo sengane yakho. Lalela ke sesifami ngiyakuzwa uthe nomzama ngithi. Yebo. Bese sinomzama. Mina ngumuntu oyithandayo ingane yami. Uyazi futhi naye uma owe mina inkinga iqala ekutheni angisasebenzi. Uyazi ukuthi ngisesebenza ingane bengiyenzela zonke izinto. Anganoma ulindele ukuthi yena bekufanele ngihambe ngiyobamba inkonzini ukuze ngenzele ingane lezo zidingo zakhe ngaleso sikhathi. Uma owe khona igrant eholayo, uma owe befana ngababambe up until isimo sibe right. Ngizamile ukufika ngeze kuma owe. Ngiyakuzwa bhuti wami ukhuluma ngegrant, igrant iyi-support grant yengane akuyona i-support grant yokuthi but yahlule ngokwenziswa komuntu omdala. Ukuba uwenziswa komuntu omdala noma uyangifonela noma ekwazi ukuthi sixhumane mina naye simithane halfway sikhulume sibe right. Inkinga kakhulu lokho kunginyanyisa kakhulu engakufuni tu noma wakho uyangenelela le ndaba angathi wayekhona sakha lengane wayengekho uma wakhe ngaso sonke isikhathi uzohlezela uloma wakhe njalo wena mawufika la ekhaya wafika kanjani ekhaya ukuze uma axoshwe la ekhaya wafika kanjani ekhaya ukuze axoshwe uma la ekhaya ngenelela wafika wenzani la ekhaya kanti lolu daba uyaphila kodwa akaze ayingena lami noba ka awe uhleze ethi izinto efisa umoya ngalesikhathi ngithiwa lapha kini ngifika lapha kini ngithiwa okwenze njani ngihleze ngizokuthuka nabantu basekhaya nawe siyabonga urongo ukuthi lolu daba lisengima wakho yonke into eyenzakalayo uma wakho njalo lalela ke sisinomzamo ukuze udaba ngulifake ubazi kumzali lo muntu ngihlala naye la ekhaya nengane mangathi manje lethi imali yebhodlela sothenga ibhodlela uzoyikhipha uzohleze naye iyatshwana nje ikhona imali iyatshwala ikhona yabona ngifuna ngizwe kahle mana okay mana mayoma owe yazi mina la ngifuna ukukhuluma iqiniso nikhuluma iqiniso lo okay ukuze la ekhaya mina ngimva ukuze idaba ngilifake kubazali noma ngilifake kuma ingoba lo bengasakwazi ukukhulumisana nami ngendlela eright ngokuvika umsindo njengomuntu wesilisa wayingamfaka umama mina njengabantu asebekhulile naye umama ngoba ninabazali nobabili abazali benu
bathi mengabe nina nithukana isiphi isifundo esizofundwa ingane Ngathi phakathi ngikhuluma- Mina uma uvela athi akayingeni uma wakhe-ke number one kuma wakhe yazi ukufaka indaba zey'nkaba iy'nkaba kuzona iy'nkaba bangani bami basawustela labantu engakhula nabo bangasemakhaya wena bhuti ubathatha kanjani abangani bakho bayise emva wengane yakho lo ngangibona ingane yami and lo ngamfonela lo wangikhulumisa nendoda lo indoda yakhe esendodeni ngikhulumisa nendoda lo yangisabisa lo ndoda yabo yangenza ukuthi ukuthi ngisiyoyoyo mina so ngafika mina bangani bami sizobona ingane yami wasixoshalo sixoshise kwezinto isiphi isizathu sokuthi wena uzifike nabangani bakho bamkhiphela iy'khali phambi kwengane ekubeni ingane encane ekubeni ubhutazwana naye unehaba mese zamkhiphela ikhali kanti wenze njani ufika kuyena abo bafowethu laba abafisa abangane bengihamba nabo bama-bodyguard yabo so babebuya emsebenzini la bebebuya khona nami emcimbini babade sisuke emcimbini bawuganda emcimbini wabasikandi so mase sisuka lapho so ngeshwa sizoshiya omunye umfowethu ngakhona lapho ngase ngicela balungise manje uzongilalela kodwa yebo uyasibona-ke isizathu esenza ukuthi ungakwazi ukhuluma kanjani umuntu wakhe ngiyam-understand umoya amaphapha phezulu ngoba size la sihamba naye simzwelela imida sizela ukuzolungisa bengicela ukuthi lolu daba silungise akekho nje umuntu ongivikelayo yabo manje imangithola ithuba lokuthi ngikwazi-ke nami ukukhuluma yonke into ephakathi ngibhodle ngoba wena unoma wakho ozohlezi zokumela ngani nami ingakho-ke ngize ngathi lolu daba angidlulisele kumzwelweni imithi mhlawumbe ngizokwazi angifuna unyusa umoya ngoba uzela ngomqondo futhi ingane yami ngiyayithanda kodwa into engizophambe ile nonto uDodi la wenza manje kufuneka sizongihlanganisa nawe lo akamazi umuntu wesilisa amazi umuntu baba owethu ayikho into baba owethu wena ungathi sideba la ngithi baba owethu ngifuna uzongihlanganisa nawe udle ngenkantolo manje into ezokwenza wena sinanda amakhanda lo ngizela zona-ke manje yena ngimuzwa mina angikwazi ukukhuluma anganoni nama-bodyguard anginama-bodyguard mina angisebenzi uyangazi ngiphilela nge-grant noma ngo-350 uyazi yabo njengoba sila kuyangiqala mhlawumbe sasebenza into wathi indoda yakhe iyamenzela yonke into yena ngoba ngangidiniwe kwamele ngithini ngaficana unendido lapha endlini wangitshena ukuthi imali ade nginayo izolo ngihambe ngawenza ikhanda lo muntu wakho angani umuntu wakho hamba phambili wakhohlwa ingane kulo yakhe isimusi umntanami awumthengelanga lutho ngathi 500 wena uyakhumbula ngoDisemba akufonelile wena ekutshela ukuthi ucela ulethe ingane noma bazothumela usisi omncane ezothatha ingane awuthini wena lesho njalo ngoba mina ngisakhuluma nawe ngacela ukuthi angithi mina sakwazi ukukhulumisana nawe asikwazi ukuthi communicate indaba angafonela uma akhulume indaba afuna ukukhuluma nami yena uhlangana nami uma wakho yona into esiyibala angithi ubuhlala ekhaya wena angithi ubuhlala ekhaya wena nengane yale ekhaya wena ngithi so mina ngiyakuzwa bhutami kule nto oyishoyo but ngiyamuzwa futhi nozinhle ukuthi uchaza kanjani ngoba esho nje ukuthi wena angimele ufonele yena kumele uthintane nabazali bakhe noma ngabe usisi wakhe wena manje ufonela yini ekubeni futhi umsabisile uzowabamba kanjani ama-calls akho ubumsabisile yini into azoyikhuluma nazoyichaza kuwena ngoba phela abazali manje kusekumele bakhulume nina nobabili wena okwakho ukuthi ukhiphe imali uthengelwe ingane ngendlela ezothengelwa ngayo ebese kuxhunywana nomuntu okubokazi inhle ukuze ingane ikwazi ukusupporteka yini into enzima lapho yazi zami mangase ngibiza imali ekhaya ngeshwa akekho kodwa usisibami la ekhaya bangakutshela ayikho into engazanywanga la because la ekhaya kuyazi ukuthi mina ngisanenkinga yomsebenzi ayikho into engazanywanga odadewethu noma ukuthi ingane ibhekeleleke lo uyaqhakaza ekhaya ikhanda kanjani inkinga into ekhona akanalo ikhanda lekho nje kulo muntu ehlisa umoya bangithuka labantu lo muntu ikhanda lekho lento izolungiseka yabona yabona bathi uma wami emzamo nosisibami bayafuna bathi okay nomuzinhle manga sicela ukuhlangana nawe sizothatha ingane soyithengela ingane nathi sihamba nezethu ingane nosisibamba nezingane la ekhaya akekho umuntu engasabisa imali ngane yakhe emsabisela ukuthi ngisabisela ini ngoba mningi unomphefumulo lokunqaba nengane ngoba manje wena ngithi wafika yabona mana-ke sisike mana-ke ngicela uyibambe lapho ke cela uyibambe lapho ke yabo le nto yokuthi ingane ayizi la ekhaya inkinga uqala leyo esesibhekene nakuthi ingane ayisezi la ekhaya ubo iyala ekhaya lengane noma yakephi sithekela njani ingane singayiboni
angeke nami ngikwazi ukuthi ngixazulule lolu daba uma wena uzoqhubeka nokuthi ingane kumele ize kuwena ekubeni wena Akhona yini kubo le ngane la? communicate nomzali kazi. Meyafona-ke ingane-ke babangilambile gibela uze la uzodla shuthi ngaso sonke isikhathi kuzomele ihlezi kunemali yokugibela milambile izodla indaba angafaki Iyabaxosha nje. Iyabaxosha nje. Indoda izenandi izodla. Uyabaxosha nje. Ngisho umama emfonela uyamthuka lo. Kufanele kwenziwe njani? Yini kufanele ngiyenze? Kahle into vele yenzeke. Into vele yenzeke nje la wena fana vele nisuke nje nihambe. Mina engikwazi ukukhuluma nalo muntu lo ngoba ukuthi guys. mengabe bethenga-ke khona-ke bethenga into enele yona ingane kuphela kanti le ngane inosisi inobhuti la iyakudla ukudla okuthengwe laba Ngena la lapha. ekhaya Ngena mina lapha. uyezwa-ke yazi inkinga iqalaphi yazi inkinga iqalaphi Zinhle ehlisa umoya. yazi inkinga Angibhede, Uma yangibhedela. uthengela ingane Yangibhedela. ujwayele uvamise ukuthi uthengele yena kanjani. noma Yangibhedela. bazothenga into yokudla leyo bazothenga idanono lencane hayi ngisho iyogathi ukuthi ingane zizoshara ngoba bazi ingane yiningi lezi mayithenga lo baba bazo uthenga emigqomo emikhulu hayi seniyopha nosisi benu owethu obhuti benu obani bona abayenzi lo Ngesikhathi isimo sathana la ema owethu. Imazinhle imancane. mina nganele Uma owethu sathana nayo yonke into ibe right. Okay. Inkinga semese sihlukene after ukuthi mina ngiphelele umsebenzi uyadinga too much. kwanele Thina masithenga into yengane eqondene nengane leyo. ukuthi uma Leyo owethu ngane azadelele isiphi isizathu. Yaqala ngisene ingabe ngisasebenza. Aqala lapho. nganele Angiboni kanjalo Waqala lapho. angiboni kanjalo kodwa nawe futhi bengimele ukuthi uma ungasasebenzi kube khona imizamo yokuthi uxhumane nayo ukwazi ukuthi ingane yakho uyisupport ngandlela thizeni njengomuntu wesilisa ngoba njengamanje ingane yakho iyakudinga angithi nawe uyadinga ubomzana. senganele mina ile nto yabo ngoba ngibize nina mzolweni mithi ngifuna ukuthi nifike nesombululo yalento ngikhathele angifuneli lutho yophinde ngihlanganise nomndeni ka-owethu ngono hlanganise enkantolo kwanele umsindo manje la nalo iqhiza Hey sengikhathele lo muntu sengikhathele. Ethi simoya zinhle. bengale mfene nomuntu asekhaya-ke manje yabona kumele-ke manje zinhle ethi simoya noma nisaqhubeka kuhlenya zinhle Fanele wena uyiqhiza kwayela bahlula wezinhle into ngizethele lo nomsindo ebangani wezinhle angihambi-ke nomuntu ongezwa mina angihambi nje nomuntu ongezwa yazini wezinhle ngicela ungilalele zinhle uyazi ungisusela lento ema-ofisi ilento ngisusela yona ofisi uzothula zinhle ngikhuluma yazini Yagula lokho. Yagula lento le. salani Yazi umuntu uzodlala, uzodlala isikhotheni nje. Uzinto sabo isikhotheni kanje ngempela.